Yebo. Hayi injalo ayijeki. All right. Ake sishintshe-ke manje. Let's go deeper into this thing. Ne? So, uma befuna i-information, right? Uwe lo. Khumbula ukuthi abakwazi. Into abayaziyo kuwena iyodwa. Ukuthi wena uyalapha. Noma wenza leli business. Noma wenza lokhu. Nani. Okusho ukuthi into yokuqala abayibhekayo bazofuna ini? 1, umndeni, family. 2, abangani, friends. 3, associates, abantu osebenzisana nabo. The most important person abazomfuna la khwenyana wakho noma umuntu wesimame bafuna umyeni wakho. Why? Umbatha naye lo muntu. Which means ama-whereabouts akho bazohlale bewazi obani lezi ngquza lezi. Right? Right. Manje ngoba ke wena nobudlelane nalabantu kumele kube khona indlela abazobangena ngayo. Right? First step, family. Uyise, unyoko, omzala, abafowenu, odade benu. Yini into efunwa abantu? Abantu bafuna a piece of the pie, yani yalama business akho wenzayo, yokuhlakanipha kwakho, yani amandla akho. Bayaza ngeke uzuvume wena. So kumele kube khona indlela ezowazi ukuthi bafuna ukuthi bayi-enforce lento. And uma bezoyi-enforce lento, the only way to do it umthetho. Ngoba angithi basuke bafuna ini okwazi ukuthi wena uzwana nobani, wazi bani, wenza ini nani. So mfowethu hlakanipha. Number 1. Yonke into ebhekene namabhizinisi akho nokuthi wena usena nani, susa igama lakho. Remove yourself. Remove yourself. Susa. Khulutho eba igameni lakho. Yonke into 0 minus futhi. Lutho. Enye into assets. Enye into abayifunayo. Izinto nazo assets. Right? And the sure ukuthi awunalutho egameni lakho. Akukhona kwakho okwakini. Usho ukuthi uma befuna ukukhuluma nabo kumele bakhulume with your whole family noma abantu abangabazi kwayibona. Make it extremely difficult. Ngoba ba-approach labantu laba ba-approach lo. Ebese kuphuma lento ke esizoba yini iplan yokuthi wena bazokusacrifice kanjani kulabantu laba. Sekuyaqala ke kuthiwa ke manje hayi kuplanwa inike manje a hit on you. Ngozi yemoto. Dujuliwe, poison, idliso, frozen the poison. Nani? Because the whole purpose of yonke le practice yabo, nalabo 20,000, nabo 10,000, nama 10,000, nama 5,000 otshwala, abahlali bebafaka laba, bebayisa kulo individual law, bawuyisa la. Ukuze lo adayise wena ngoba ezothenjiswa imali isinxephezelo athenjiswe nani nama assets akho ubuze bakho yonke into wena oyakhile kahle. The main reason behind yonke lento is what we call a destiny.
swap. Ngobani? Bezitshela ukuthi bazosherisha amandla akho wena nethongo lakho, okusho ukuthi nina kumele nisebenzele bona maningafuni, bese bazozama ukuthi bani-enforce, bafuna ukuthi kwenziwe izinto ngenkani ngoba wena awufuni, bayazi ukuthi awufuni. Baningi-ke abafowethu-ke that have fallen to le ndaba.